Usagile ekhanda. Yola baba yola, intombi yakhe idliwa uyola. Hayi lolo yolo kumusho la. Hlangana nami Awuhlali negama res lendoda. kaloku wena uhlala emijondolo. Anginankinga yabo lo mjondolo engihlala kuwona. Shuthi ngoba bebha kakhulu khona ake mjondolo. Hayi Obani? uyofumana i-AIDS. Obani? Kade Uzozaca ngayithola. mo. Kade ngayithola. Kade. Kuyaphileka nawe. Jabulani, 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 Kade ngathi kuyaphileka. Jabulani, Mhlawumbe nawe uyigcwele. Shuthi nawe Jabulani. unayo. Jabulani, Ophambene. Unayo. Ngabulala yena. Jabulani, Uba nayo ngabulala yena. Jabulani. Uzungibiza. Jabulani iyakubiza Uzungibiza ngathi intombi yakho. uyangiqamba, ngathi Asambeni, uyangiqamba. asambe kulama camera solungisa into yethu endlini. Samba siyaphi? Asoze sixabaniswe ngulo. Samba siyaphi? Mina ngisakuthanda yonke le nto Mina ayithethayo ngihambi-ke uba nawe. uyola ntoni Mina ayikho ngihambi-ke loo nto. nawe. Oh, okay, Nami ba- Mina andivumi ke ngihambi-ke ukuba nawe. sihlukane. Mfethu. Ngihambi-ke. Yebo. Final words. Nazi mfethu izintombi zakho zowu-two ngikulandele zona. Asilungiseke. Ifana leyo jack izothi kanjena-ke. Bafo. Tshene lokhu ke. Awusho ukuthi nje kule thule. Kathathe nje mina Jabulani Cele uNdosi ukhumbuza. Komsekelo mami iyakhahlela. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, good morning, good day, good afternoon and good evening. Angazi le episode uzobe uyibukela ngasiphi isikhathi sosuku, ingakho nginibingelela nonke kanye kanye ngesikhathi esisodwa. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ukuthi once ngavela nje kwifoni yakho, i-laptop yakho noma ngabe isiphi iscreen ongibuka kusona, ngisuke sengizodeliver iy'ndaba ey'ningi ezithinta umjolo. I wonder abanye badelivani. Uma ukuthi nawe uney'nkinga ezithinta umjolo, njengamanje ngi-imelele to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. And also don't forget to subscribe, like and also share this particular channel, Umjolo Show. Khona ujoin la as a member, uyazi ama-benefits alapho and also ungaphinda futhi upresse nangiya u-thanks lapha uzokulekelela ukuthi ukwazi ukusiza thina ukuthi i-channel yethu iphakame ihambe iye phezulu. Njengamanje wonke amakhanda abheke phasi sho ngazelinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mabe senze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe. Ake sihambe-ke sibone ukuthi namhlanje siphethe bani, indaba yakhe ihamba kanjani nanokuthi siyilungisa kanjani. Ngiphelezele sibangene. Igama lami ndingu-Olwethu Mthimkhulu. Ndibhalele le show ukuthi ena izongilungisela umjolo. Siphinde sikubingelele bese siyakwamukela umbukelo wahlelo silungisa umjolo. Uma ukuthi uyaqala ukubukela le channel yakho Umjolo Show, yenza into e-right ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare ama-videos wethu to abangani bakhe, iy'hlobo zakho, nawo wonke nje umuntu ofuna azi ngomsebenzi wethu noma hlampe naye ufuna ukuthi alungiselwe umjolo. Uma ukuthi-ke mhlampe nawe uney'nkinga ezithinta umjolo, lula kakhulu okwenza uyasi-imelela to umjoloshow@gmail.com. Mina-ke nginguDlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Sahlala nje phansi, uyazi sikhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo, but before siyiqala siqale ngokukhumbuza ukuthi njengamanje ngena efonini yakho udownload i-app yaka-EasyBet ube nayo. Uma usunayo uyazi ukuthi-ke kumele ubhethe, while ubhetha uregister using the code umjolo, that is UMJOLO. Ngokwenze njalo uzibeke ethubeni-ke to get 50 rand sign up bonus namanye ama-benefits amaningi kakhulu ongawathola ngokusebenzisa leya app yokubheja ebizwa ngokuthi EasyBet. Moving right along, celeni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje, sokhuluma naye sazi kabanzi ngaye, impilo yakhe, emjolweni wakhe, zikhiphani and stuff. Wena nje hlala la ukhona ngoba uyazi ukuthi kwavela uMatifana usawoti uyathela esilondeni, futhi-ke manje angisatheli usawoti, sengithela i-aromax. Mfowethu grand. Kodwa wathini bafo? Ngimnandi mfana kithi. Yebo, UMatifana lo mfethu, ubani lo kunaye namhlanje? Oh mina bhuti wami igama uJabulani Sibongwa kaCele. Jabulani Cele. Yebo. Mfethu ngiyathokoza kakhulu ukuthi ngibe nawe namhlanje, Magaye, Ndosi, Vico. Hayi mina lo. Mfethu, Yeah. nginawe la namhlanje ukuthi sizokhuluma nawe iy'ndaba zomjolo. Yalizwa igama le show, silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe njengoba ula uzolungisa iy'ndaba zakho nomjolo wakho. First thing first, uyamazi umuntu ekuthiwa u-Olwethu, and if you do, umazi kanjani? Yebo ngiyamazi. Mazi ukuthi umngane wentombi yami. Umngane wentombi yakho. Yebo. Umngane. So yini enihlanganisayo pho ukuthi ningaze nizithole nila nobabili mhlambe? Yini enganihlanganisa nobabili? Nizwana ngaleyo ndlela noma zithini? Ithini into nje relationship yenu ihamba kanjani? Hayi. Akukho ukuthina ungasihlanganisa. Ngaphandle ukuthi nje umngane wentombi yami umbone ngaleso sikhathi leso uma efile endlini ezobona ezivashela umngane wakhe, yabo. So akukho nje okuthi ngathi mhlawumbe kuyasihlanganisa. Okay. Mhlampe zikhona iy'khathi whereby umngani wakhe edlulisela iy'ndaba zenu ku-Olwethu, mhlawumpe u-Olwethu agcine esazi iy'ndaba zenu ngale ndlela yokuthi mhlampe ningaze nihlale phasi nina nobabili nixoxe ukuthi why u-treat umngane wami kanje kanje. Kuyenzeka into ekanjalo kwi-relationship yenu noma umangele ukuthi ufunani la? Kuyenzeka. Kuyenzeka. Kuyenzeka ngoba into esihlehle sibange leyo. Nomuntu wami uthena indaba zithatha axoxele umngane wakhe, yabo. Ngizwe sengibuza uyena umngane wakhe, so mhlambe ngenza mhlambe khona isizathu esikhona ukuthi ngibe la. Okay. So yini ekufikelile kuwena mhlambe emqondweni uma uzwa ukuthi njengoba ula ufunwa u-Olwethu, Olwethu ufuna ukukhuluma nawe? What came into your mind? Uyibuzile ukuthi mhlambe ufuna ukuthini kuwena noma uthe hayi no mhlambe ufuna ukutshela something noma ufuna ukuyiphuphela? Yini nje ekufikela emqondweni wakho? Are you surprised or what? Khuluma iqiniso bhuti wami, ngimangele, ngimangele. Futhi ngike ngaba nokudideka ngoba phela mina no-Olwethu hhayi into ethile esihlanganisayo, yabo. Kodwa manje uma ngisengibiza futhi kule show kanje elungisa umjolo ekubeni futhi ngeke ukuhlanganisa mina naye. Ngapha ngento ehlanganisa umngani wakhe nje kuphela. Yabo. Kodwa ngisho kuthiwa mhlawumbe uyangena nje bese ngingahlaba ngangena uthi thatha uzongibiza la kanje. So nje hayi ngimangele ngempela ngithukile. Okay. But ke ekumangeleni kwakho uready mhlawumbe ukuthi ukhulume naye umbone sibone ukuthi indaba yenu yini lento afuna ukuxoxela yona. Yebo, hayi ngiready, ngiready Uready. ngoba okuphela okusukumele ngaso angibizeleni, yabo. Ukuthi likuphi iphutha lami. Yabo. Okay, I know. Uyezwa ke mbukeli, uJabulani uready, I am sure Olwethu ready, nami ngiready and I am certain ukuthi nawe lapha ekhaya emsebenzini noma ikephi la osibukela khona uready ukubona ukuthi yini ehlanganisa umngani wentombi yami. Umngani wentombi yami nendoda. Ehhe, uready kodwa, uready. Asibe ready sonke ke njengamanje njengoba ithimba lethu lihamba liyosilandela uOlwethu limbeke la sikhulume naye then sibone ukuthi ufuna ukuthini kuJabulani. Nkosazana, molo. Ngiyaphila. Ngiyaphila, kunjani? Ngiyaphila. I know, nami ngi-right. Uyena umfowethu lo othe ufuna ngikubizele yena ngani? Uyena umfowethu lo othe ufuna ukukhuluma naye. Ngike ngakhuluma ke naye just to check nje izinto ukuthi mhlambe ukwazi kanjani and washo wathi umngani we-girlfriend yakhe. And sesiside isikhathi niyabangani, uyakwazi konke lokho, so iyona ndlela akwazi ngayo le, ayikho enye. But ke ngoba mina nguMatifana futhi ngifuna ukubhalansisa. Mfethu, uthe uba igama lentombi yakho kambe? Zandisa. Uzandisa. Okay, ngifuna ukubhalansisa ke mina ukuthi njengoba ngino-Olwethu manje uZandisa engekho la, ithini into yenu noba u-two? Mhlampe kangiqale ngawe ke ukuthi i-relationship yakho noBafi ihamba kanjani? I-relationship yami naye. Ubudlelwano nje benu ngendlela omazi ngawo, umazi kanjani? Just ukubona ukuthi lento ayishilo iyafana yini nalento ozoyisho wena. I-relationship yami naye zothini ihamba kakuhle, but ke khona lo muntu kumele asuke phakathi kwethu sobabili. Eyi, uyangididisa ke manje. Kumele asuke kanjani? Khona lo amele adede. Adede kuphi? Hayibo. Ema sis. Mina ngibuza ukuthi ubudlelwane bakho nomfowethu buhamba kanjani? Like ukwazi njengomngani wethekeni yakhe. Manje wena uthi buhamba kahle kodwa khona kumele asuke, how? Sengilapha ngamakhamera. Ukundazi kwakhe, undaze njenge friend yentombi yami. But ke kuhambeni kwexesha nami ndaba yi-girlfriend yakhe. Oh, kahle kahle unesithembu bafo seyintombi. Yena unesithembu. Zothina? Cela silungise la bhuti, cela silungise la. Anginaso isithembu. Yabo, funa silungise la. Sho khona iqiniso angalikhulumi lo. Lento siqala. Sayiqala sathi siyantshontshana. Yabo? Yagqibela So seyithini? lokho man, man. So lokho ngozukubuza, ngozukubiza njengesithembu ezo. And futhi mina Umbuzo umphendula, umbuzo nakawuphendula. Manje nami ngiyaxakeka, ngisenkingeni thina. Ngisengizaphambi kwamakhamera nabantu engingabazi bazongibuza indaba zomjolo Ingxaki wami. Awusifezekisi izithembiso zakho, athini kum? Abe. Sana sibe isithembiso. 6 months wena undibhanxa. Ubeke iy'thembiso Ndisisibhanxa untshontsha sakho nja mna, yami. ndingilapayi wakho. 6 months. Isithembiso sani leso? Uthi uzomdampa, uzomdampa, uzomdampa. Umdampe ba? Umdampe ba? Uzandisa. Umdampe ba? Uzandisa. Dampa uzandisa. Yebo. Dampele wena. Kanti ngelaa xesha Ngenxa nje ya 6 months negugu, 6 months, 6 months, 6 months, 6 months, 6 months, ungazongidakeka. Ngeke ngishiye intombi ngishiyele wena. Ngoba kutheni? Ngoba ngiyamthanda. Awutheni kumqala wena, awutheni kumqala? And into esengiyibonile la Ekuhambeni kwe-relationship yethu uthini nanto wena? esengiyibonile la. Yazi ngithini la, ngathi ngathi umdlelwane bengithini? Ngithi la ngibheke nesilima. Yes, Yimi isilima? isiphukuphuku. Inja Hayi ekwazi bo, ukubiza nayi inkwenkwe amakhamera. ingiqhela kakubi. Usungibiza ngenkwenkwe. Nantsi inkwenkwe ingiqhela kakubi. Ila soxabana khona mina nami, usungibiza ngenkwenkwe nje. Uyinkwenkwe. Yini inkwenkwe okuqala? Inkwenkwe into efana nawe. Ufuna ukudodiswa wena, uyinkwenkwe. Dodiso ba? Ufuna ukudodiswa Dodiso wena. wena. Yile nto Dodiswa ndizobhayela lana, ndifuna ube ngowam, ndikuthathe ndise-Eastern Cape nam ndokujwaba. Usungijwala amasimba wena. Ha, ha, Ndikunika ha, abafana ha, base-Eastern ha, Cape. Uze ngijwala amasimba. Nawe baba nyanya ungijwala amasimba, usungijwala amasimba. Uyinkwenkwe wena, uyinkwenkwe. Usungijwala amasimba wena. Yazi? Uyinkwenkwe. Izenzo zakho Yanto ozenza bobukhwenkwe. yini? Buka la, yanto ozenza yini? Khaba ngishaya ngempama, banqanda amakhamera nalo muntu okutshela Ungalu ukugadila. uzongiqhela ibhense mna. Ewu. Andenziwa njalo. Ungalinge Yini ungiqhela ibhense? ibhense mna. Futhi gadi dala ngikukhuza wena. Dala ngikukhuza. Ibhense le wayibalekela entombini yakho aza kum. Suzongiqhela. Usungidakela namhlathi wenje. Yazi? Awuzama sikhuluma nawe ukuthi ufake intombi yami, usungidakela. Andizanga Wena. kuzolwa ke apha. Uyala into oyenzayo, ukulo into oyenzayo. Andizanga kuzolwa. Ungibiza amagama, ungibiza ngenkwenkwe, ungibiza ngamabhece, yini ibhece, yini ibhende, noma yini khona khona lokho ungibiza ngakho, yini lona lokho. Awazi nandi ukubiza ngani. Olwethu, Awungidakeli. iqale kanjani i-relationship yakho noma i-love relationship yakho noJabulani? Niqale I-relationship nitshontshana kwenza yami naye- wena usithathaphi isibindi sokuqoma umuntu kamngani wakho? Yeah. Like Masuchaza ungakukhohlwa uba wena Ebefika wamsejusa, ungakukhohlwa masuchaza lokho. Uthi wena Abefika isifebe endlini afike wamsejusa. athathe i-friend yami, Mhlathi baphume wena. out bamke botya, like bafote. I-friend yami buye seyizonika i-pics. Uhlangana namaspotini. Jonga ukuthi ubabe undenza kanjani, like nezinto abazenza uyangixelela ukuthi Ukutshela ukuthi ngihlaba kanjani embhedeni nalokho Yeah, ekutshela. 11 Wazela lokho ndiyifuna la kuwena, kuwe. wazela lokho kumina. Yilebe ndiyifuna wena, ngifuna ukuvala into Wena ayishoyo. wena shuthi nje uyavula nje, mina ngiyafaka ngikhipha, ngiyafaka ngikhipha. Shuthi baningi usazobavulela ngaphandle. Mhlawumbe nalo nalo bhuti uyamvulela nje. Awu, sengingenayo manje mina. Uyangena Uphambene. baba, uyangena baba. Uphambene wena. Uyangena baba. Wena manje uvumani, uvuma ukuthi mina ngixoxa indaba zami, ngizoxoxa phambi kwamakhamera nalo muntu lo. Mina Ah, suthi mina ndingulo mntu lo. ngifakiwe ngifakiwe endabeni Suzondikhomba zakho. kanje, Wavuma suzondikhomba ungena. kanje. Nawe njengoba Wavuma wavuma ungena. Thende ungena, sephara. angithi nawe wavuma ungena. Suzondikhomba Yabona- kanje. yabona- Wavulelwa yabona amathanga, bhuti, wavuma. Ngifuna ukuchazela lana-ke ngane yakwethu, ngifuna ukuchazela la ngane yakwethu. Ngumfana, umuntu wesilisa mina, yazi. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi Nginemizwa. feba. Yithi ndiyinkwenkwe, ndingumntu wesilisa. Usungijwayela amasimba wena, yazi? Ungijwayela amasimba Yithi wena. ndiyinkwenkwe. Yazi ngozobhuti, khwanti khwanti izosheshe Indoda, ibuye. indoda ngezenzo. Ithi Ngiyacela, bhuti wami. ndiyinkwenkwe. Nginesicelo. Ungasinalo isifebe lesi. Nginesicelo Wena ungunondindwa. sokuthi usungibiza ngomuntu emhlathweni. Uliwule, ungunondindwa Usungibiza wena. ngomuntu emhlathweni nje. Yazi ngesicelo sami bhuti wami. Ngicela. Konke lokhu ngenzela ngicela. Ukuthi akuvele ebantwini. Akuveli kanjani? Benizobhalela kanti kumele ingaveli. Ema ema Vele sithunzi ema- Uphambene kahle. ema Uphambene. uthi angingaveli ebantwini, Uphambene asikamuzwi lo bhuti. Olwethu ufuna ukuthini? Mhlawumbe before sithi angingaveli ebantwini, asiqale sizwe the main reason. Sizwe sizwani kulesifebe leso uzokhuluma amangawolo sosani. Uliwule ke Uyavuma wena. nje ukuthi umhlabile? Mina Uyavuma ukuthi ngimhlabile. Ungazi ukuthi ndimhlabile nele nto enejwaba. Oh, ukubona mhlawumbe bekunokujwaba. Ubona Yile ndithi namhlanje lokho. ndizokuse-Eastern Cape wena, mntambi, Ngihlangana nawe ndokujwabisa. e-Eastern Cape mina. Ndikunika isidoda, Awuzitshele something yini? bakudodise. Wanditshela, wanditshele lokhu-ke. Ayi andi wena ungibiza phambi kwamakhamera wena, uzongitshela mina nginejwaba. La makhamera ungibiza wona lo bhuti uyazi wena igqe yakhe inamimanzi ithi phaqa phaqa. Uyakwazi lokho? Uyakwazi lokho? Uyiva ngawe. Kusho nabo bakuzwa ukuthi nginejwaba. Bayiva ngawe. Eyo nto 6 months wena ugqubha. 6 months wena ugqubha. Ema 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 bafo ema Ngoba ema ngisifebe mfethu, ngizothini? mfethu. Ngeke ngingabhukudi Yile lapho ndisoba wena ngicwile ngiphume. uyinkwenkwe, uyinkwenkwe. Uzongibiza ngenkwenkwe emhlathweni. Uyinkwenkwe. Uzongijwayela Indoda amasimba ayithethi futhi wena. kanje, uyinkwenkwe wena. Bafo Uzongijwayela amasimba futhi wena bhuti. Futhi angizange ngizolwa ngisaphinda angizange Ufuna nje nawe ngizolwa. bhuti uma kunjani uzongikhuluma into engingayizwa nje kahle. Ngifuna ufeze Sogejana isithembiso nawe, ngempela zakho. buka nasi. Sogeja ngempela mina nawe. Thembisa nawe. Uyagejana nabafana kodwa. kodwa Wasekhaya ngakutshela nasi. uyagejana nabafana kodwa amantombazane mekavula imilenze ulifaka phakathi. Cela ukubuza mothi ngigejana abafana Ulihule. Odibane nentombazana ufuna phakathi. kufana ngemuva fresh style ngemuva. Uhlekani? Kahle zana ngisho uhlekani? Mfethu Uzongibuza ulwelani? Ulwelani? Liwule kaloku. Ulwelani? Umuntu ongabonani nentombazana Why ulwa, liwule. mfethu? Bhuti ngingacasuki. Liwule lenkwenkwe. Ngingacasuki mina bhuti. Lo muntu ngikhulumela amasimba le. Yes, ngikhulumela amasimba, ngikhulumela inyongo yodwa lo muntu manje. Ima mfethu Olwethu uyamazi. Ngiyamazi vele. Usuthandane naye for the past 6 months wamhlaba. Wo- Manje wozubuza mengabe sethi umjovo, ukhathele wozubuza ukuba umthandalo. umakhwapheni ufuna ukuvela obala wena sowenza lento oyenzayo wena. Mana-ke Ubungekho aware zonke lesikhathi ukuthi-ke kuzokwenzeka kanje ubungekho aware. Bengakwazi. Angithi ukuzwa mfethu kuthiwa ayikho into efihliwe engeyakuvela. Naku manje Ngiyakwazi kuyavela. lokuba into efihle ngeyakuvela. Caba yes. ndinto yokufihla. Ngiyakwazi. Sonke lesikhathi njengoba kade umhlaba umhlaba ngani spoon noma Ndinto uyakhondomayiza. yokufihla mna. Hayi ke bekushiyani ba sikwesiphi isikhathi nalosuku ke kushiyani basikanjani. Kushiyani. Uthini ngozandisa mfethu? Kuthiwe ngithemba. Funa ngithemba usana ukufaka umuntu wami into into esixoxa la. Uthini Kuyamele ngayo? simfake ngoba Hayi, mele makutheni. ehambile kule relationship. Sale Hayi soyi-two. makuthini. Ima wena kusho ukuthi ubafu umthanda ngempela ngale ndlela yokuthi ufuna kuphuma umngane Ya wakho. uyangithanda umfuna nomfuna ngizokuhlaba. Cacisa. Uyangithanda ufuna ngizokuhlaba. Into wayize. Uhleka nto into oyizela kumina. Wangitshela phela wena utheni wena wabona ku WhatsApp uveze imthondo ngithemba zonke lezo wawuhalela. Manje soyawugxeka futhi ungitshela yazi ngiyakudakela. Baba. Bafu, le ngane usuyizwisile into Ngifuna oyayifuna. undithande Yini ndiphinde usindayifuna? undihlabe. Ya. Manje usofuna kuhlenga nje na ngokusemthethweni manje. Yebo. Ngokusemthethweni. Yes. Intombi. Uyeza nje Neso. lento endiyifunayo. Uyeza. Hey, So manje ngiyaxolisa Ubhidiswa ukusho yintoni? lokhu, ngiyaxolisa ukusho lokhu we. Umane ubhidiswa yintoni? Olwethu, ngiyaxolisa ukusho lokhu yes. Engathi isifiso singasifeza. Ngiyamthanda uzandisa mina yes. Ngifuna ngesekiso wena nje, uwedwa nje. Ndindodwa. Angeke. Uve ngabantu uba ndihamba ndodwa. Oh, hayi kambe vele uhamba wedwa. Hamba nesigansonso, uhamba nobafo, naka namakhamera abangani bakho hamba nabo, kusho ukuthi nonke ngenisekisi kuthandana naye uzandisa. Manje wena Olwethu usacrifice i-friendship yakhe yeminyaka ngomfana. Uncamela ukuthi Ufebe, ufebe konke lokho, ufebe lokho. Akukwazi ngathi wathi ulahla umngani, ubulahlela ukuthi uzongena emjolweni nendoda yomngani. Ufebe bonke lokho. so ufuna kube Ayiza official ukuthi nje wena uthandana Yes. umngane wakho asale. Makathe off. Usale wena wena isiqendu Kanti esikhulu bekuzosala bani? Bekuzosala bani? Akusale wena. Wena ubuwazi ukuthi Ngobani? kuyantshontshwa, ubuwazi ukuthi kuyantshontshwana. Uyazi. Uyazi ukuthi kuyantshontshwana. Uyazi la. kuyantshontshwana. And uyazi Sala ukuthi wena. ubufunani. Angithi usuyithola into ade uyifuna Ndamdampa manje. umuntu ndimdampela yena. Eyi, eyi. Angakuthumanga ukuthi umdampeke mina. Nam ndiyakuthuma ke ngoku ukuthi mdampe. Ndiyakuthuma ke mna ke. Dakiwe. Kuphambene udlile imbamba okwakho. Dakiwe. Udlile Ubuke nje imbamba. bhuti wami, ubuke nje coco ukubuza nje. Wena nje uwena nje. Kama uthi igama lakho. Kodwa Matifana kodwa phela. siliyeka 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 siliyeka. Uwena nje. Ungamshiya umuntu wakho okuhloniphayo. Umshiyele isiphukuphuku esinje Ndim isiphukuphuku. esikwazi ukubiza Ndim ngenkwenkwe isiphukuphuku. esithi yabhayiza. Sikubiza ngembece. Wembece. Yini imbece okuqala lokho? Angiyazi nami kodwa uyiyona Yinkwenkwe lena. inkwenkwe. Ngisafuna ukumthatha ngike ndimkhulise, ndimfakise ebantwini abanesidoda Uzongikhulisa nje uba alomdala phakathi kwami na uzongikhulisa. ngokwengqondo. Hayi ngokweminyaka, ngokwengqondo. Ngikhula ngengqondo mina. Yeka iminyaka, Ngikhula sihamba ngengqondo ngengqondo. mina, ngikhula ngengqondo. Kodwa ukhulile ngokwetotolozi sisi. Ngiyabuza, angeni. Yozuwe nje ungena indaba zanto ongahlangene nazo. Ya. Uthi ngikhulisa ngengqondo usho ukuthini? Ngiyaphambana nale khanda lami. Ah, uyinkwenkwe. Kodwa ngoba ngesiXhosa nithi niyaphambana niyageza. Uyinkwenkwe ngithi ngifuna ukukhulisa ngokwengqondo, Inkwenkwe mina. ukudodisa. Uzongidakela wena. Bacela abangani bakho ukuthi kugcwele ubukhwenkwe. Baf, Olwethu uthi kuwena ufuna wena naye nithandane wale intombi yakho. Mfowethu, ngicela wenze njalo. Hayi kodwa mfowethu. ngeke kwenzeke lokho. Ngicela wenze njalo mntakababa. Qinisekisa bo. Enza lento engikuthume yona. Qinisekisa ngeke kwenzeke. Angeke umshiye. Yini engeke yenzeke Ngeke mfowethu? ngimshiye umuntu wami. Angeke umshiye. Ngimshiyele lo. Eh? Bengimshiye uzandisa ngimshiye. Shuthi zonke ezinyanga mna ndisisibhanxa sakho. Kahle nje zonke lezi nyanga. Wena nje Isibhanxa Asilungise inkulumo, sakho asilungise. mna. Awona kuzo zonke lezi nyanga lezi. Wena uyilento abathi Okay, oye bamfethu, lento oyishoyo umile kuyona. Imile kuyona. Olwethu, lento oyishoyo kumile kuyona. Yes. Ngifuna ukuthi lento eniyishoyo niyiphinde. Ngoba it's about to go down. Niyezwa? Lento Yabona manje. Uphambene lona. Ngisho kungenyuka konke-ke manje, kuya phansi uma kuya phezulu kuyafana. Uphambene lona amaqala laphashileyo. Kodwa Wabona itotolozi mhlawumbe lakhe wabona mhlawumbe aliphashile. Linesiyezi. Ulifunani pho itotolozi elinesiyezi? Elinesiyezi. Ndifuna Ilishiyele umnika- ukuyojuba ukuze ningabi nasiyezi. Isiyezi senziwa Wawambona umZulu omhlathini, Isiyezi. umhlathi umZulu ohlathini ojuba lokujuba ukukhuluma ngako, wambona umZulu wenza lonto leyo. Uzongidakela wena. AbaZulu Yes. abaZulu abanangqondo njengawe. Hayi, Wena-ke manje nawo Hayi, phela ngumZulu nami. Awuseyisi-ke mina ngedwa-ke manje. Uyile ehlathini bhuti. Ungenaphi? Yabona umuntu oyile ehlathini, like umuntu osuke e-Eastern Cape akathethi kanje. Yabona wena. Yabona wena uyinkwenkwe wena. Ngiyinkwenkwe mina. Kulungile Uyinkwenkwe. yazini yazini asilungise kanje. Uma uthi ngiyinkwenkwe mina. Lungile yazi. Lungile uma ngiyinkwenkwe. Uzoba ngeyami kodwa inkwenkwe. Kodwa ngikutshele lokhu wewe. Uzoba Cha, ngeyami. ngikutshela lokhu Xhosa ndini. Ngikutshela ukuthi angeke ngimshiye uZandisa, ngimshiyele wena. Uzokwenza. Asho ukuthi komele Nkosi yami usiphindele kwelakini. Wavele phela wena, vele phela la eKZN. Awuma mase kuthiwe la eKZN thina sixosha ama foreign. Ngave ngiqale ngawe nje la eKZN. Ulixosha Uphaphile usuhlabile yazi. kodwa. Sengilihlabile bafu. Uphaphile nokuba ngumZulu. Ngikuwelisa umjavuna ugodu uphindele ngakini ngisale ngedwa la eKZN. Owufika la eKZN phela wena mokwazi lokho. Bafo, cha ngithathele Ofika. isihlalo. Ngathi khona umuntu ekumele sim-ede la. Yabo? Hayi soke sizwa kodwa nje Uphaphile. Khona khona umuntu Uphaphile ekumele wena. sim-ede. impela. Usazokwehla yeva. Usazokwehla. Haphile. Yeah. anginankinga mangiphaphile. So Uphaphile. ngifuna nje mfethu, ngifuna ukuba nefe mina. Kodwa Always phela nawe ubhuti wami nje sikhuluma iqiniso nje. Lo fe ukhuluma ngawo awuna. Ima nansi ife yami ke Ah, manje. Always lalela. ubhalele mina ngani? Wathi ufuna ukuthi ahlukane Mana nentombi nambhala yakhe nabhala ku WhatsApp, Yebo. nabhala ku WhatsApp, nge-email. email. Ufuna Na- ahlukane emailana nentombi nobabili. yakhe mase ethandana emailana. nawe. Sasa imelana uphambene na Na wena. emailana vele. Uphambene. Na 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 uyakuhlaba na na. Uright kahle. Ngangamhlaba. Usazulela ingqondo. Wakwabona ngimhlaba mina. Nawe phela uzokhuluma umsanga nawe uzuyangidaka. Mfethu, ngiready mina, mo ready mfethu. Uyathanda Azikhali. awuthandi uzomyeka. Hayi ngimyeke. Sho nje kuze ngimyeke sho komele nje Nkosi yami. Kwa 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 lo muntu wami email loyo nje. Uzomyeka. Sitholane phezulu nawe wena athi uqhathisa izinto la. Ya nkabi yami. Amagama asafana nkabi yami, Asafana. asafana. Uyamazi lo muntu lo. Uyamazi umuntu wami nje ngiyakutshela umuntu wami. ngiyamazi. Olwethu, Yami into engixoxa ngayo leyo. uyamazi lo muntu lo. Uyamazi. Uyini kuyena? Kuwena, I-friend yami. umngane wakho. Yes. Ngicela umtshele le nto ade Friend ungitshela oyinja. yona ukuthi ufuna kwenzakaleni. Angifuni kube ngathi ukuthi ngiyaniqhatha, ngifuna wena Ah, umtshele. ususikhathile Ngingaqale uqedile. Ususikhathile uqedile. ndimqalele isitori. Qale ndimqalele isitori ukuba kahle kahle kwenzeka kanjani. Okay. Story Uza santoni? understand. Ngibizelwa ntoni Ngingavele nje apha mina? ndimnike. Like kahle kahle nibizelwa Ingqondo ntoni ntetho. because like ngiyibonile i-title yalapho kuthiwa silungisa umjolo like Owabani Okwesi olungisa khona indoda umjolo? yami apha. Owabani olungisa umjolo? Uba sifundise ukuthula uyokuba ngumfazi. Cha phela usibize sinodala, usibize lesila kulo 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 Ubizwe ngubani udali wakho? kulo Ubizwe mjolo ngubani? loyo. Ubizwe ngubani udali wakho? Angeke ngabe Chomi, so so imelana ngibizelwa abantu ntoni na apha imelana mina? abantu. wena. Wesi khona Into indoda Leso yami. sentombazane Into lesi. ikanje. Yeva. Cela unimamele. Wazi ukusho ungakulaleli kakhulu ungakufaka kakhulu ekhanda. Khawukuthule. Uyakhumbula ngalaa mini otakela uyola. Uyola. Mana oh No, oh. ah, Chomi. Wo, Ah, wo, Chomi. wo, wo. Uyola, uyola What's up? nguchomami. Hayi bo. Wo, Uyola nguchomami Izanempepho, ngifunda naye. izanempepho, Uthule. sekuwahamba. Uthule. Uyola wena. Uyola ngifunda naye. Uyola umngani wethu. Umngani Soyi unoba, two. unoba. No, olwethu. Chomi, sothi umngani wakho ithi Ah, boyfriend khawuthula yakho. swebe, Ithi mamela. boyfriend yakho. No, no. Mamela. Umngani wakho Uyola kulo. nguchomi wethu sifunda naye ngeke ngifunde Ufuna naye. ufuna naye Cause lo uhlezi umjolo ufuna amasimba njalo. nezo. Ufuna nobusuku. Ima. Ufuna ay sikhuluma ngiyalo man. Oho. Yabona into ayenzayo wena? Yabona into ayenzayo? Yabona into ayenzayo? Yabona into ayenzayo? Yeyiphi into endiyenzayo? Ngixabanise nomntu wami. Hayi bo. Ngixabanise nomntu wami. Ilo nto ndibizele ntoni? Ngifuna ujole noYola in peace. Ah, Nami ndijole undibizele apho uthi Ubani ndizolungisa uyola? into ndijole noJabulani in peace. Awuthule sifebe, awuthule. Utshela ubani futhi wena, utshela uba. Uphambene nawe Utshwala uba? nami. Ubani uyola? I-boyfriend Uyola. kaChomi. Uyola Ischoolmate Usho- sethu. Unama-boyfriend Sifunda awu-two. naye. Unakho ukufika endlini sifunde sonke. Ile But orientation yena- nawe, hayi nami. Ah, khokuthule. Unga-involve mina. Uyola. Ngeke Uyangena, sifunde naye uyangena. olethu olethu uhleze Ningena. Ungenaphi wena Ngihlangene utshelwa, ngami, ungenaphi utshelwa Ah. wena uyokuvala Utshelwa umlomo. ngubani? Etshelwa ngubani? Musa ukuthetha ubugqwirha wena ubugqwirha. Uphambene, ungqala ibhense ke ngoku. Ugqwirha. Ungqala ibhense ke ngoku. Usibizele nto, in fact undibizele Yazi ntoni nishayane apha? la phambi kwami Ukhona nginibuke. indoda yam. Nishayane phambi kwami Ngicela ngibuke. ibhense. Bese ngisuke la Lungisa wena umdlalo sifebe ntoni? uyongitshengisa loyolo wakho naye ngimbone ngimenzani. Uyalompi because ndiyakuxelela uba Uzomenza. uye Awushaya ndikutsho isifebe sakho, mam. man. Ah, kaloku hayi ngeke uye ndenze loo nto mna because ndiyakuxelela Oh, uye ndikutsho mam. ngokoze umtshengisiwe, ngokoze umtshengisa. Khokuthule, Ngokuze khokuthule umbonise, wena. ngokuze umbonise. Khokuthule wena Inyani sifebe. mavele Ngokuze umbonise. Uyola, namhlanje. uyola ndikuxelela ukuba Angikubuze sifunda umbuzo naye. ke, ngikubuze umbuzo. Sifunda naye Nifunda uyola. nifundane ebusuku. Sisuke singekho. Okay. So ningekho ngithe nifunda nifundane ebusuku. Ngibuza sona khona mase ningekho nifunda nifundane ebusuku. Uyola sisuke sisonke ne. Nifundane ebusuku niseninoko nisenibathatha ngingathi nifundane ebusuku. Suka beba babini befunda Sisuke- ile orientation. Khokuthule Uthule wena, wena, uthule khokuthule, wena. khokuthule. Into Ah, esimple. khokuthule ubugqwirha obenzayo wena, khokuthule. Mana wo Usixabanisa nendoda yakho. wo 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 bekade ngidula Nendoda yakho. wo Indoda yami kaloku. Yethu le ndoda. bekade ngidula sonke Eyenu lesikhathi kanjani? orientation yena Kanjani? Asebenzani? 6 months sijola. Jabulani, 6 Jabulani. months sijola. Yeah, Jabulani. yeah. Olethu le nto Akakuxeleli. ayithethayo yintoni? Wena ole nto ethetha yintoni? Ayonyani le nto ukuthi mina ndijola noyola. Ndiyakuxelela uba uyola naye. Shu shu nami nelungelo. Awuyinakile ukuthi sijole ku-six months sisibhaxa wena. Eyiphi? Eyiphi? Mna ndingakuvezela iproof ngokuba mna noyola ayikho into esidibanisayo. Ayikho wena nje olethu ngiyakwazi le nto ukuhamba ayithethayo ebusuku yintoni? uye endlini yakhe nithi niyafunda uthi wenzela Umnikelani orientation yona imali niyadlana yakho? nayo yona. Uyasixabanisa. Uyasixabanisa lo. Yazi Cause asilungele esikoleni. Angithi uyasho. Unuka phu, unuka phu mpiphi kwayona. Uyanginyanyisa Oh nokubona. wena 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 kahle hle ufuna ungitshela lento ongitshela yona ufuna ungitshela lento ongitshela yona. Nawe Nawe Okay, wena okay, usile okay. wena. Usile wena. Beke mna. Okahle. Usile. Uphambene kanti. Usile nawe. Okahle. Cause ngivele ndiyikhambe. Ngalelule la. And now siporo wemphamba Kahle, hey, yini manje? Hayibo. Hlisa umoya phela ngithi siyakukhuza nje. Right, ngekeni, ngekeni, ngekeni. U-800 oyifakele le ngane. Ngoku wena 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 ngihlala nawe Noma emini. Sisuka sonke ungakhohlwa wena elalini. ungangikwenzela Sisuka ngeke sonke into elalini wena engayithetha uzondenza nje nawe. uzondithathela indoda apha. Kodwa Olethu Sisuka uyayibona into sonke oyenzala, uyayibona into emakhaya. oyenzala Olethu. Uzondithathela indoda apha Olethu, edolophini. uyayibona into Ngithini oyenzala. ngithini Oh, usuqala ukubhala, uqala ukubhala. Angithuli, khuluma mina manje angithuli, angithuli, angithuli. Ukubhala wena uzothatha indoda yam apha. Ngoba so zonke mina izinto endisuke ndikubonisa endizenza nendoda yam so wena that's why. Ah, Uhlanganaphi nomthondo wami nasixoxa naye nokuthi ngiyamkhipha ungenaphi wena lapho Ngiyangena ngoba sesiyenzile. Niyenzeni? Ini? Jabulani? Yenza lento. Jabulani. We Jabulani. yini yini Zandisi, Yini? ngizokutshela mina ngiyazi awukhulumi nami. UJabulani uhlabe u-Olwethu for 6 months. ungakushiki ungakushiki Wangagcina mana-ke bafo ngokulalela. ungakushiki usho yena lo uzandisa uhambile ovula imtilo wasondezela loyo lokhona msondezela Une-proof, umoya une-proof. I-proof Une-proof ndimi yayo kaloku. yini? And i-proof yilami ndaqala ndalala nendoda yakho first time ndalala nendoda yakho. Oh, angokuqala. Oye, ungijwayela ungijwayela ayikho lento oyenzayo. Ngonyaka mina ngishaya Ayikho lento oyenzayo. Usile Buka wena. mfethu, Ayikho ingane lento ziyalwa oyenzayo. manje. Anginandaba bala bala Asiyona. Engane futhi angashaya kakhulu Asiyona. Ashaya kakhulu Wena suka sonke elalini, suka Angashaya sonke kakhulu. elalini. Angana ugxobeke Sisuka sonke uzondithathela indoda apha etown. Mina credit card Ucima ndingumakhulu wakho ngiqela ibhentse wena. bangenabo abazali bami la ungenama Cimani makhulu akho. umakhuluma yini leyo ngenaphi Ngokuya kukhuluma nalo Ngena. sifebe sisizosixabanisa. Ndifana nomakhulu wakho. Zandisi, ngicela uhlale Uhlala phansi. makhulu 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 Ucima ndingumakhulu wakho lo mtshontshela amakhadi egrant. Cima nguye ungaze uzondiqela ibhentse. Okay, asikhulumeni into eyodwa once and for all. Mhlawumbe Ngibizelweni siyiqede lana le nto. kahle kahle. Yonke Angithi ngizama ngifuna Buza umngane ukukutshela. wesifebe lo buza lesifebe Ekuseni, lesi thula mfethu uye kuloko biza abantu ngey'febe benziwa uwena la iy'febe. Zandisi, sawubona njani ngiyaphila ngizange ngisakubingelela mama. Bengikubizelwe angithi ubizwe yimina la Yebo, ney'gora zami. yebo. Ngikubizela ukukutshela ukuthi u-Olwethu umngani wakho uthi usekhathele ukuthi uJabulani amfihle ufuna manje kube official ukuthi bayahlabana. Sekuphele iy'nyanga eziwu-6 bedlana skuni futhi. Uthatha Ya. boskuni Kusho wena Uthatha nje. kum nje. Kusho wena. Nakuwe. Kade ngishilo. Jabulani. Ukulo Jabulani kulo 3 Awuthule years nawe, lo. awuthule Kulo nawe, 3 years. awuthule nawe, awuthule nawe. Okwesi nomngani wami. Awuthule nawe. Nomngani wami. Okay, awuthi ngitshele something yini? Nomngani wami, Wabe shushu la Jabulani. inkinga imini. Shulu bafu shulu zoba ngimina hayi bafu. Obeka ngibheke namampondo awu2. Elesithathu uloyo lo ngekho lesithathu. Nawe uloyo. Uyala yintoni? Owamzabulo Uyala yintoni? Ulixoki elimenemene Gama lo. lamantombazana owazabulo gama Limenemene lelo. uOlwethu uyala yondoda yami. Mina ophambene. Manje nina nobabili nizoqhathwa yitotolozi. Niqhathwa umfana. I-friendship yenu iqhathwa umfana. Mina bhuti wami inkinga ukuthi uyangixaka u-Olwethu because sisuka sonke emakhaya. Mfethu, wena i-decide-ke la. Uzongithathela indoda la etown. Decide decide. Khetha mfethu, le ngane uyihlabe Uyakhetha ezowu-two. kaloku ukuthi Khetha, uyamshiya mfethu. okanye uhamba nami. Cha ke mina nje ngiza engizokusho lokhu. One. Ngeke ngikwazi ukuthandana nalo. Isizathu sokuthini? Shutha shuthi yena akakwazi makukhona kuthiwa kukhulunywa ngemfihlo akayazi imfihlo uba yini. Ngamanye amazwi uyaconfirma phambi Uphambene kwentombi wena. yakho ukuthi wena uthandanile no-Olwethu. Two. Ngeke ngikwazi futhi ukuqhubeka nalo. Hawu. Uyahlanya. Wena amasimba Ngoba wodwa naye lawa uyaphuma akhulumayo. hambo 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 ovule abantu umlenze. Amasimba wodwa lawa Mina akhulumayo. okhuluma amasimba futhi. Wena nje ukhuluma amasimba mina nawe asoze sihlukane. Shuthi wena bafo ufuna For how ukuthi many usuka years from sesijwayelile? ufuna ukuthi usuka from ekubeni yisoka uzobe ishimane from manje. Abona ngaba ngikulungise lapho bhuti. Ngizokulungisa nje cash free. Mina ngumZulu yazi. Inkwenkwe yomZulu. Thula sifebe wena. Awuthule nje wena. Inkwenkwe yomZulu eliwule. Kaloku asobe mina ndiyala ukuthi uhlukane nami. Ungafuni mangihlukane. Singafane sikhulume eceleni ke silungise indaba yethu. Khuluma Uphambene, sikhulumane Ntombi. Seleni. Silungise cause Uphambene asoze. wena. Khuluma After sikhulumane iminyaka Seleni. emingaka. Ufihlela Khuluma for 6 sikhulumane months. Seleni. Ungishiye. Ukhetha ungishiye. No phela ngendlela engikuthanda ngayo Alright, ngizo-understand lento yazi oyenzayo. ngizokhuluma into e-right. Yazi ngizokhuluma into e-right eqondile. Ngiyacela ngolunye usuku wena baqwe. Phinde ulanda amakhamera lawo lawo wakho. Yes. Ube khona loyo lokhuluma ngaye bese khona nawo wonke lamadoda lawo wadayisa lapha eRes. Uthetha nomntu orongo nanku umntu kaYola. Hayi wena, hayi wena ubizela abantu. Thetha lapha. nomntu orongo nanku umntu kaYola. Ah, ah. ngaphesheya. Ubani obizela abantu Ah, lapha? Olwethu mna niyo nje. So Jabulani, mna Jabulani, anasixabaxaba Jabulani. noYola mna. Yeah. Asoze ulalele le nto le. Le uyayitshintsha le nto. Uyena Ndiyinto umuntu ngoku. olala nabantu eRes. Ndiyinto ngoku. Uyena umuntu olala nabantu eRes. Wena ukubiza ngani ukusuka la uhambe uye uye kuloyo loyo. Ngafisa ukubona hayi ngathi Yebo. ngathi wena lo loyo loyo ngathi ngathi mayiqhamuka ngimambe ngimdedele ngigibeze thuye sagile ekhaya. Yola baba yola, intombi yakhe idliwa uyola. Hayi Yes. lo loyo lokumusho la. Hlangana Awuhlali negama res lendoda. kaloku wena uhlala emijondolo. Anginankinga yabo lo mtshonto engihlala kuwona. Shuthi ngoba bhebha kakhulu khona ake mjondolo. Hayi Obani? uyofumana i-AIDS. Obani? Kade Uzozaca ngayithola. mo. Kade ngayithola. Kade. Kuyaphileka nawe. Jabulani, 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 Kade ngathi kuyaphileka. Jabulani, Mhlawumbe nawe uyigcwele. Shuthi nawe Jabulani. unayo. Jabulani, Ophambene. Unayo. Ngabulala yena. Jabulani, Uba naye ngabulala yena. Jabulani. Uzongibiza. Jabulani iyakubiza Uzongibiza ngathi intombi yakho. uyangiqamba, ngathi Asambeni, uyangiqamba. asambe kulama khamera solungisa into yethu endlini. Samba siyaphi? Asoze sixabaniswe ngulo. Samba Mina siyaphi? ngisakuthanda yonke le nto Mina ayithethayo ngihambi-ke uba nawe. uyola ntoni Mina ayikho ngihambi-ke loo nto. nawe. Oh, okay, Nami ba- andivumi Mina ke ngihambi-ke ukuba nawe. sihlukane. Mfethu. Ngihambi-ke. Yebo. Final words. Nazi mfethu iy'ntombi zakho zowu-two ngikulandele zona. Asilungiseke. Ifana leyo jack izothi kanjena-ke. Bafo, ngitshene lokhu-ke. Awusho ukuthi nje kulethule. Kathathe nje mina Jabulani Cele uNdosi ukhumbuza komsekelo mamili yakhahlela. Phina phina ungibona ngithi ngojola phesha komthavula. Ngiqedile ngalaba bantu. Hlela inkomo zokhahlela wena. Qedile ngalaba bantu laba. Awuqedanga Mfethu, because mina nansi intombi andivumi. yakho mfethu. Angivumi Senibe mina ndawonye ukuhlukana for 3 nawe. years. Phela ngabe ngafuna ukuhlukana nami phela. Angivumi. Okay, manje ngafuna ukuhlukana nami phela kube Nkosi yami. Ah, ah, Wayo cha, ngafuna ukuhlukana nami, sojambulekile because bafo. move on. Sojambulekile. Ungavela uzoma naphambi kwethu uvele nje kuthiwa u-introduce isithembu esisha. Brand new from the box. Asoze ke isithembu angeke ngikwazi. Futhi khona Uyanyanya. enye into engangiyivumi ukuthi uhlukane Right. nami sengafanele ulahle u-Olwethu lo. Umnqondo uqala Isithembu angisivumi, angisivumi futhi ukuthi ungilahle. So ke Ngiyakulahla. Isithembu sivuma angeke. kanjani? Angeke. Ubroke unje. Isithembu sivuma kanjani? Ubroke unje. Okusalayo ndimthanda ebroke Alright, phela njalo. mangasifuni phela isithembu. Ndimthanda ebroke. Hambani empilweni yami. Akuphele phela. Angiyindawo Akuphele mina. nje niphume nje Mina niphele empilweni angiyindawo. yami. Mina. Phela nje niphume niphele nje empilweni yami. So bafo And futhi nawo okunye ngikubona ubhuti, nawo uye kubona ubhuti. Tshele ke mina. Lo uzoba napeshulu uthiwa uloya lo lo loya loya noma yini lento yakho nje. Umloyi igqe yakhe bafo ukhona. Wayeloya bafo. Kodwa ngikho ke lapho. Ngisekuthaneni lo kulamasonto edlule lawo bafo. Lo. Ubengelukile kutshela into engayazi. Engikhala ngalo weluka. Manje futhi uselukile. Phuma indaba zoloyo. Uthi uyamvakashela, uthi boyofunda, kanti umsondezela uboya. Ukubiza ngani lokho? Uthi angiqhube nalowo muntu loyo. Cha ngiyamshiya mina. Unamanga lo, ukhuluma yonke lento cause efuna ukuthi mina ngiphume. In fact wena Ayiphumi uphume kuwe, kumina, phuma uzongena kuwe, yena. Ayiphumi Uzongena kuwe. Mame, yena. lalelani, lalelani. Yo, kuba ngiyasazi isiXhosa bengizothi awuthani ngithi mamelani. Asenze nje. Udomi ke xa ungasazi. Asenze nje nake. Udomi. Mina umbona udriver webhasi ukuthi umgibeli mengena noma ephuma uyena ovula isicabha akufani nje sethekisini la kuvula khona wena itekisi uyavula uyafaka. All right, mina ke ngiyalivula manje isicabha sebhasi. Phumani empilweni yami. Ngisale ngedwa. Nja yami. Baphume boba u2. Okay. Both end. Jabulani le Ngiyaphuma. yokuthi mina angiyindawo oyizwa oyizwa kahle kahle ukuthi mina lento yokuthi sikhulume indaba zethu lana asiyeke sihambe sikhulumele endlini because mina angiyindawo. Okusho ukuthi wesisi wami nje nawe uyafana naye. Ah, kusho ukuthi aniva ngelanguage aniva lesula nizwa. Ngiyakhipha empilweni yami. Wena qhubeka So, noloyo sibone loyo. ke, 'cause Aqhubeke angiyindawo, umsondezele umoya angiyindawo. akuhlaba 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 akuhlaba. Angiyindawo. Uthi ngathi ungamithi ufike uma ufika kini lebhe Sengafanele kube yimina kothatha Uthiwa isithembu lethi samadoda ijazi because uvele uthi uthi nali angiyindawo ke. ijazi uma kasiyeza Angiyindawo, ijazi. angiyindawo mina Shame. kule relationship yethu angiyindawo. Hayi bafethu. Hayi no. Qedile nje mina. Cathi siqedile manje sinoVici Magayo ucela uNdosi. Qedile. Ubani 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 ukhumbuza. Usahlangene vele vele uthi umosha uqedile nawe nje. Qedile. Suka. Awu suka madoda. Nawe Qedile uyangibhuqa, mfethu. nawe uyangibhuqa. Nawe ungibhuqa nje lokushoyo. Ungibhuqa nje. Ungibhuqa nje. Ayo kubuhlungu ubhuqa umuntu ohlele eduze kwakho. Mfethu. Nalesiganso sosingakho uma ngiphonsa ngithi Mfethu ngiyakuvuma nje ukuthi awufunanga ukudlala amantombazane kunaloku wena odlale wona. Bafo ngivuma ngivumani bafo. Isimo sinje. Yabona wena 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 ndifuna nje ufika phaa kwaserumini lethu ufike zonke izinto zakho uhambe uyobheka Ingabange yakho kwayile rest. Because ngeke sikwazi ukushare Uphambene wena. iroom. Ngeke sikwazi. Mina kuthiwa ngihlali phela Ngeke e-rest sikwazi. ngihlale emjondolo. Ah, So amabexala okay ke, ngimi ezase-rest ozophuma. abaqhubeka. Yimina ozophuma. Phuma. Yimina Ayi. ozophuma. Phuma. Kodwa endodeni yami, Ungaphuma endodeni yami andiphumi Phuma. ke. Hayi vele ngoze uphume endodeni yakho lo uloyo. Lo uloyo ngoze uphume endodeni lo uloyo. Ngoba le ewujabulani. Usu out wentombo. Usisilima sentombazana noba isikwala indoda awufuni ukuphuma. Mina nawe ngiyakwala. Noba sikwala Andiyindawo. ndithe namphumile kubovala umlomo wule lenkwenkwe Usungibiza ngewuli. lenkwenkwe. Usungibiza ngewuli yazi. Mfethu Le hlala nkwenkwe hlala nja. phansi, hlala phansi. Hlisa umoya. Vele Hayi. awuna Cha, cha, ukhuluma Jabulani. ngibiza ngewuli. yini ekwenza ube Jabulani. nolakho zawusenantombi wena Jabulani. ngithi ushimile kuyimani. Hey bo. Jabulani Uba ngikhuluma fini nawe. Ikhuluma nawe ex yakho. Andazi mfethu. Ngikhuluma nawe. ngoseshumene izibhemu zogcwala Ngikhuluma enhloko. nawe. Asoze uyeke. Utshela ubani Engenangqondo bengakufaki. nokuba nengqondo Ngoba zobe bengakufaki, ziyovela bengakufaki. ngezwa. Jabulani Bengakufaki, ngicela bengakufaki. ngicela ungalokhu Utshela ubani. usilelele sisifebe lesi. Jabulani. Ngithi mina angeke uyiyeke i-relationship yethu yeminyaka emingaka. Hothi. Angithi 1 ngiyakutshela. 2 3 so iminyaka emingaka iminyaka ewu-3 inkosi yami ezweni sakhile. Angithi ngiyakutshela ukuthi mase siphume eceleni ngizokubonisa iproof yokuthi mina noyola asenzani lutho. Uzonzani uzonzani Ukuxisha yonke le shushu nto mase cause singale ufuna mina. mase singale kwamakhamera nalapho bengekho kusho ukuthi uzokhumula ujini ogqokile lo bese ungivezela ukuthi hayi angenange la yolo la. Icacile kaloku. Yona into ozayenza le. Lo Abuela lapha lo ngamakhamera. lo ukuxisha yonke le information cause ufuna wena ungiyeke azongena. Ikwalile Azongena. indoda, ikwalile indoda Azongena Awuthule sifebe, Azongena. awuthule wena, awuthule wena. Hayi wena Kwakuthule. usuzongiqhela ibheki. Awuthule Kwakuthule wena. kuthatha mina kaloku nendoda yami kaloku ngoku. Hayi bo. Eh, eh, Thatha mina eh, nendoda point yami of kaloku. correction. Vuma Ne-ex ukwaliwa ndoda. uyintombazana. Vuma ukwaliwa. Bafethu ngeke siyiqede le show mesingaphika ukuthi anifuni ukwalana nina noba u2. Ah, If eh, ever eh, kukhona into malile. enizoyikhuluma nizoyikhuluma noba u2 eceleni. Uzolithola Olwethu ithuba lesikhulu. phela i-friendship kade unayo nomngane wakho iyaphela i-relationship kade unayo nomantshontshana wakho. So kahle kahle uma ukuthi awunayo enye indoda usingle manje nja yami Cha ke, Ngeke akekho ebuye. single, ngoba phela manje na ben-emailana eceleni, sho nje, nkosi yami, ngiyanipha izibusiso, niqhube ni-emailane, ni-whatsappane, nenzani into enezani, nigcine senihlabana. Mfethu, ngiyabonga. Mina ngibonga iy'busiso, ngena la. Akuzona phela iy'busiso, ungangixhawuli. Angithi uqeda ukungipha intombi yakho manje, wathi ngiyihlabe. Olwethu, uyavuma? Yes. Uyavuma? Isifebe sizovuma vele. Hhayi-ke, nizwile, Ningizimu Afrika. Isifebe sizovuma vele. Ngiyohlaba u-yellow bone manje. Ngizoke ngibone ukuthi i-yellow nayo. Uyokuzwa phela, uyophukuda Wena, esifebeni. wena, siyohlangana e-res apho siyakhona. Sohlangana nami. Siyodibana e-res. Sohlangana nami. Siyasuka apha. Solanda Abanye ezilwane zakono. mase nihlangana nje, Siyasuka. mase nihlangana, Ngalo nenze i-favor, osinqandayo nenze sure uzobe niyabulalana engekho. lapho nihlangana khona, nenze Uzobe i-favor. engekho nalo sinqandayo. Siyodibana e-res nje, sisi. Hayi bafethu, angibonga kakhulu ukubukela kwakho. Ungakhohlwa uku-subscribe, u-like, uphinde u-share i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Uma ukuthi ufuna ukushuthelwa imicimbi yakho, ufuna amakhamera aqashisayo, ama-live screening and all, bakwazi ukuthi uthinte inkampani Siyeza Media. Nanka ama-details wabo la ngezasi. Otherwise, i-next big thing in KZN is a DJ, u-MC, aphinde abe i-host, kanti ngiyawenza nama-special appearances. Ungangi-emaila to dlalamatifana@gmail.com noma ungi-check-e ku-Facebook, X naku-Instagram, Dlala Matifana, one word. Sihlangane kwi-episode elandelayo. Ungakhohlwa ukuthi-ke nawe mhlampe ngelinye ilanga uyothi umisa i-friendship yakho, uvele kume ne-relationship yakho. Siyabonga ukubukela kwakho.